Ziyasha. Ayi, bazongazi kahle. Zakhele ushintshe zanje. Eh, awucubile. Thola basuthe inhlamvu lapha bazobhodla. Yabubhodla. Noma baningi manje uzodlula siyambamba kalokhu besinayo icala. Sho bafethu. Sho. Umuzi ngamthola umuzi le endaweni. Umuzi uzomenzani umuzi? Akekho into engifuna ukukhuluma naye athi hamba bo bafethu. Uba futhi. Uthi igama ethi ekutsheni kamsuka kodwa le mina bafethu yabo. Hayi, ngositshela abafana basenza futhi abahambi. Ungasasazi. Athi khona baba. Sho mfethu. Awazi umbone umjitha la ehlula la ekitchen. Hayi khulula bese ngangwenze lutho mfethu ephizana. Awazi umbone umjitha la ekitchen. Oh sure bese ngiyabonga. Azi vele ngivuma kanjani ngihlule enye indoda. Angeke ngihlule enye indoda. Kunini ngikhula? Ngifunelani futhi manje? Mlazi, sebuya ngibamba ngempama phambi kwengane yankabinde le. Manje mina ngingenaphi? Ngeke. Vumela indaba yomlandisi manje. Angeke, Cela ujike. ngaba- Cela ujike ngihambe kwazi. Ngizohamba nawe mina ngeke mina. Awu. Ngizojika. Ngizojika. Okay, ngizojika. Ngizojika. Fuck. Ah. Asha madama namandla. Ngathini kwena? Ngathi intaba ihlangane kodwa abantu bahlangane. Manje zama ukungithusa. Angizami ukukuthusa fana, ngizama ukukutshela ukuthi fanele uyazi indawo yakho yokuhlala. Indoda awazi yini ukuthi indawo yami. Yonke le ndawo lena ihlola phansi kwami. Oh, uyazi wena. Mina bese ngibekaphi lapho? Wena kumele usho uqhele kude nendawo yakho. Wow. Indawo yami Hey baba uyayazi ukuthi le ndawo baba uyaqala la. Uba aqala phinda yonke le nto le. Eh? Ubani wenza konke lokho kubona la. Ngiqhamuza uzothi indawo yami ndawo yenye yamasimo. Angilibhele. Uyasuka. Hey kusaka indawo nenkulu yakho. Mfethu. Usho kuba leyo nto leyo. Boy. Ngeke ungayisoli ngale nto oyenzayo. Ngeke ngisole bana ngoba kuzongibulala inja. Nginja mina. Wenja wena. Nginja mina. Ugodoyi wena. Yey wena mfana. Hayi bo, bathi wangidubula mfethu. Hayi bo, bathi wangidubula mfethu. Manje umemezela. Umemezela ba. Sibaleke ndesimele le nto. Umemezela bo. Baleke.